Buka umuntu njani. I need a haircut. Yo, kuyashisa kule moto. Volilo. Yo. Desperado. Oh. Ooh. Yo. Mom, she's kiki. Mangithanda umuntu ekushiyele. Today we are trying out. Kahle ngifuna ukuthi yeah, perfect. Kids. Let's do a day. Hungry lion. Ivela Let's do kahle a ku. day. This is your video, right? Going to your channel. Oh, okay, no problem. Asenze thumbnail ke. Oh, yima mina ngizokwenza. Walumarega. Soba lokhethe inyama yakho sile wena. You're against thumbnail. Ukhethe kunjani ayisile baby. What up, guys? Welcome back to our video. Back to our YouTube channel, back to our Facebook channel. Today we are doing KFC. So today, I see. Ngiyangaza ngikwazi kwaphinda ke vele. Hayi. Sengiphezu hayi, you know mos. Ufuna sinangjani la? Senze mukbang namuhla. Yes, at KFC, right? KFC. Last time they sent her nekota. Oh my goodness. Oh. Shoda undalo. Thoda papa ne? Next time uzoba khona. Next time is gonna be there. Wow, ngicela uyivule zona. Wow, for the first time. Ngithanda guys, neighbor. Igazi lemvana. Well. Guys, shout out to the sponsor city of this meal today. A special shout out to me. Hi babe. Me. Hi babe. Hi. Atsikhumule bafethu. Khululeka ke. Hayi ngiyakhumula bafethu. Khululeka ke. Indoda uyayidizini. Ufuna ukuyibamba kahle. Ukukhumbula unyaka wonke. Noma songala ngithi ho ngoba sowadla KFC yami. Yeah. Oh. Asingikhumule bafethu. Ngifuna ukuyibamba kahle. Ibo. Ngithola ukushisa. Guys, into baby ngiyaqala mina yangazi ngikwazi ukulinda yo guys. Comment down below what must we eat next. Sibambe ibhansi lampo mzambo. Mara bayaropa la kula mabhansi buka. Igwinya. Buka. Hayi bo wayenza so. Hayi Bese ubamba nadoda amazulu. Yes. Hey bo. And then ngiyachophoza. I get that. Yo, that's why would you do that? Ngifuna unyama. Phinda uchophoze on your coat. Ngidla ihalf me. Naleli. Nali. Yabo guys ukuthi mina ngidla kakhulu. This one is enough. Funa sithula into soyibeka lapha phela bazobona ukuthi sidla nkado. It must show all the time. Yo, Nkosi yami guys. Sidla pru wende senzela nina. Maships ashili ngiyacela ukubona shilo. Yebese bistraw kanti. Hayi indoda yomzulu. Angisazi straw. That's time Why ngaba I'm nasi straw. Dosa ngaso.
Waba traumatized indaba. The time ukugota phambi kwami yo. Bekudla kucala. Bafuthu niyabona umuntu odla kakhulu. Ngikutshela ukuthi ibhanti bayarobha. Into. Phezulu. Bebona mntwana. Wobuka yena. Wow. Guys, like upakile lo mntwana ne and ugcoke i-G-string like i-transparent. Wow, ivelile. Ngoba buka yena nawe. I don't man. Geza amehlo baby. Western eyes. Yo, mina sengikhathele. Sasuthu. Sengikhathele. Mara mancane ama-spice. Omnye yathanda ukudla Ndibuka le nyama ine njani. babe nawe bamba. Hayi bamba baba. Ngamthanda umuntu Ajikele. Wenza njani? Thandana nawe. So guys, as you can see, we don't play. I do not. We don't. Mara machips anamuhla mabi. Maybe no. Book. Chill. Book. Chill. KFC, Ermelo, you need to do better. Hayi man. You need to do better, guys. Hayi. Kaphe ngamhlo wabhizi. We don't kill. Ngamhlo wabhizi. KFC, Ermelo. Senhlaba madoda. Imnandi guys le nyama. Just lama chips nakhona kunyane nje babe. Inyama ikavuthwa. Hawu nama ngafika. Angela, you spend 200 rand wonke. Come on, guys, you need to do better. Nama guys, right. Or maybe I need to call the manager. I'll see what I can do. Guys, if you have the email of the manager, please comment down below. Babe bazokuzonda. Bazova amaphisa amakhulu. Nama. Hey banomona, amaphisa amakhulu. Hayi banomona. You must add money. Ayikho leyo. How? Yo bathatha ngiyisile. If you apply, Ubadele lengakanani? if you apply for a job, that's what you apply for. Whether it's busy or slow, when you're doing the things there. Main thing. Yabona one thing I'll give them ne le nyama iningi asikhona nokuyiqeda la kule video. Nasicede. Ay for me. Nokukhetha isibhadlabhadla akuningi. Guys, I wonder basebenzisa ini ukwenza lesikhumba. Mnandi ne. Because we don't buy the meat, we buy this khumba actually. Simnandi ngithi. Yeah. Kumnandi over yo. Le nyama man. Evutho kamnandi. Mina ngithanda lesikhumba kakhulu. Bayenzeka nje ufike ucele ikhumba kuphela. Bakuphakela ikhumba. Bokhipha kuyabanyama. Hamba nezakho ikhumba bayokwenzela. Ungafuna ngifike neyikhumba lapha. Banje lesikhumba. Cela ni-add menu lapha eKFC lesikhumba. Noma seningasibiza 20 rand isikhumba. Hey the boy.
Noma sebangayibiza nje lesikhumba menu yabo. 20 rand. 20 rand. Hayi. Injani ke? Ya namhlanje out of 10. 6. Wena uthini? Me. Okay, because of imilo ithengile ke. It's top notch, ne? Kunama bhansi, kunama cold drink. Mina 8.5. Hayi mina ngiyabahlaba phela. Ngibahlaba kuma chips. Yonga simnandi. Bahlaba la. Lenyama bafaka amaphisi amancane basifakele nephiko thina. Thina silidle iphiko. Bayazazi. Kodwa namuntu abafakele iphiko. Benimindi. KFC Ermelo. Must I call Ramaphosa? I don't know. Hayi mina ngikhathele. Yo. Abuye bonyama umuntu ngibaphela amaphisa sena. Uvitsana amahloni. Like makayothenga eKFC uba specific ukuthi ufunani. Like why uzofika uthi sanibona ngicela eKFC ingabe namaphiko. Maphisa abe makhulu. Yeah. And they always bazi bayamazi. Phela ngidle iphiko. Buka nala. Ngathi. Ngibani okumele adla ngadli la. Buka lento njalo. And buka ngapha iveze ingcosolo. Izambo phela leni. Ngiyayibo. Athi ngibize nje unyawupe ngimuphe le ngoba akesakho ukudla bethi. Bafethu. Mbolile kumuntu odla kakhulu. Mbolile. Besaveza ipisa eyi-1 wathi hayi mina sengicedile kanti uzakufuna. Wow. Wangikhumbuza inkathi segoli lapha. Umucelo nyawupa amabhanzi. Hayi nyawupa amabhanzi. Yo. I feel wena. Phela ba traumatized like hayi kuthi ba traumatized mina embarrassed ne. Wena. Ngamangala wathi yo bazosibamba inkunzi ke la. Intombi nje. Leso sikhathi swa from Mpumalanga to Goli. Lokhu yadla. Ngithi mina usuthi. La nyawupa wazama ukuthi hayibo. Hayibo ntombazana. Sorry boy. Afethu. Sosayibhala. Komentari ukuthi nesisa kuphi wasenjani. Nesithiwe bigqoking ne. Wena uyenze kakhulu mfethu. Kunesidlo sicede la. Ngani bakuhlabela. Umplethu sala empty. Mara masuthi phela lo. Okay. Phiko or coach. Biyasa kodwa nami ngifuna icoach senza kanjani? Uthi manje uthatha ilo senzo piki mabelana. Nawe ufuna iphiko. Rock paper scissors senza yena ne. Ngako wadliwa uthatha iphiko nomthatha. Uyayazi idlala njani rock paper scissors? Yeah. Njani? This is Uzoropa wena. Ngiyazi. Okay. Rock paper scissors. Asale kahle. Yeah, Okay. okay. Utshintshe pineapple ngosolo ukuthi. Okay. 1 2 3 go. Rock paper scissors. Rock paper scissors. Yes, ngiyathuba. Uyiphepha wena mina ngithubile. Vele ngenze. Hayi phiko wena. Thatha le phiko nazo. Ayusile yo. Hayi ayusile uzathatha uyazi. Mbuthu utrida mina. Bafethu waphelile ngayo. Imali ne? How many pieces? 5 pieces. Excuse me. Ube makhaphuli manje namuhla. And it's lose imali. Lokhu simali yakho. Yeah, remember it up. Bathi ningahlukanga. Peace. Manje hayi konke right emhlabeni. Okurong ku right, okurong ku right. Okuright ku wrong. Ngibile ngisuthi.
Wamodwa wow one. Asihambise ubahlukumeza ngale ndzasi manje. Ukuhlukumezela abantu abafana. Yeah. Masibhoreka siyahamba silokishini. Hayi bafethu. Sino baby vele sirichi lokho nje sesiyokulahla yabo. Nalamathamba lengikhumba. Yeah. Asibathi namathambo. Sesiyokulahla nje. Nale kodri. Sale ngibabiza ke manje ne? I know sokulahla mina. Abatsheleke ukuthi benzeni ke lapho ke Oh! Khaba. Hayi cha shame guys mina ngebhebhi sengiyekuyeka lo ngaphinde ngithele lezi zinto zakho. Diet mina. Excuse me. Diet. Guys, please make sure you subscribe, you like, you comment. Dambama sobe sidle pizza. Stay tuned for ipizza nani hungry lion ngithi. How could you take diet? Bafethu. Hayi bo. Yeah, ne.